Inkantolo yemantshi yaseThekwini izosilalela ngolwesine oluzayo isicelo sebheyili sabasolwa abahlanu kwabayisikhombisa abanindekayo ekubulaweni komculi we-hip hop uKeenan aka Forbes nomngani wakhe uTibelo Tibbs Muthwane. Umbuso uphinde wengeza amacala amabili okushushumbisa ngemali phezulu kwamacala ali-10 okubalwa kuwo elokubulala, ukuzama ukubulala, ukutholakala nesibhamu esingekho emthethweni neyinhlamvu. Uphenyo lwamaphoyisa luhlonze uMzwethemba Gwabeni njengosola ngokuba umdidiyeli wokubulawa kukaKeenan Forbes owayedume ngela aka kanye noThebelo Motswane. uGwabeni ongummangalelwa wesine kanye noLindokuhle Mkhwanazi, uLindane Ndimande, uEddie Myeza noLindokuhle Ndimande babhekene namacala afanayo. Enkantolo kuvele ukuthi uGwabeni wathola imali engaphezulu kuka-803,000 wamarandi ngomhla ka-11 kuNhlolanja ngosuku olwalandela ukubulawa kukaForbes noMotswane. Umbuso ukholelwa ukuthi uGwabeni nguyena owahlela futhi wasiza ekhokheleni kwabanye abamangalelwa. I've since added 2 counts now, count number 11 and count number 12. Count number 11, Your Worship, is in respect of accused number 4, which is Mzwethemba Heavy Gwabeni, a contravention of section 4B, read with sections 1, 7, and 8 of the Prevention of Organized Crime Act 121 of 1998, money laundering. Inkantolo iphinde yezwa ukuthi ummeli uYolanda Gilling ngeke esamela ummangalelwa wesihlanu uLindokuhle Ndimande. uGilling ubuye amele ummangalelwa wesithathu uEddie Myeza onamanye amacala. uGilling uphonsele inselelo yokwengezwa icala lokushushumbisa imali. Just money laundering. Count number 11 is for only one accused, and then count number 12 pertains to mine, where that's money laundering, which I can't see, but I can't see that it's relevant here. Icala lihlehliselwe umhla ka-14 kuNdasa. Abasolwa bazogcina esitokisini eWestville. Ngingononhlane Phamagwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Uyise wentombazanyana enyamalale eneminyaka eyisithupha uJocelyn Smith waseSaldanha Bay uthunethemba lokuthi kukhona okuzosiza leli cala. Namhlanje amaphoyisa aseWestern Cape adalule ukuthi bane abantu abaphekwe ngembuzo mayelana naleli cala, kanti kukhona abazovela enkantolo yaseFredenburg kusasa. uJosh Mka uthi iyodwa kuphela into ayifunayo ukuthola kwendodakazi yakhe. Uthi lamasonto ambala adlule ashiye umndeni wakhe ukhungathekile. Ngifuna abantu abathatha ingane yami bayibuyise ngoba ngeke beze bethande nabo kulahleke ezabo izingane. Uthi lamasonto ambalwa adlule ashiye umndeni wakhe ukhungathekile. Kuyasikhungatha kakhulu ngoba sekukuningi kakhulu okusabalala einkundleni zokuxhumana, umndeni ongajabulile ngakho. uAmka uthi wagcina ukubona indodakazi yakhe ngoLwezi wangonyaka odlule, kodwa ubelokhu exhumana nayo ocingweni. Manje uthi lembiko engaqinisekisiwe elokhu isabalala njengoba amaphoyisa eqhubeka nokuyithungatha imphatha kabi kakhulu. Amaphoyisa abengakaqiniseki ukuthi bangake abasolwa abazovela enkantolo kusasa. Kulaba abane abebephekwa ngembuzo namhlanje. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa usegunyaze ngokusemthethweni ukuchithwa esikhundleni kobe ngumengameli wamajaji eWestern Cape ijaji uJohn Hlophe. Ihhovisi likaMengameli lithi uHlophe usasitholile isaziso ngesinqumo sikaMengameli. Ngenyanga eyedlule amalungu esishayamthetho angama-305 avotela isiphakamiso esivumela ukuchithwa esikhundleni kwejaji uHlophe. Kwathi angama-27 avotela ukusiphikisa. Iphunzile ke nemizamo yokugcina yejaji uHlophe yaseyinkantolo yokuvimbela ukuqhubeka kwesithangami sasePhalamende esigcine esivotele ukuchithwa kwakhe. President Ramaphosa has, in accordance with Section 1772 of the Constitution, removed Judge President Mandla Hlophe of the Western Cape Division of the High Court from judicial office. The action follows the National Assembly resolution to remove Judge Hlophe as stipulated in Section 1771B of the Constitution. Ijaji uJohn Hlophe ube ijaji lokuqala nqa ukwehliswa esikhundleni njengejaji selokhu iNingizimu Afrika yangena kuhulumeni wentando yeningi. Uzolahlekelwa iyona yonke imihlomulo yakhe kanye nempesheni. Icala lika Hlophe laqala ngo-2008 emva kweyinsolo zokuthi wazama ukwenza ukuthi amajaji amabili kwayishagalolunye asenkantolo yezomthethosisekelo aphume nesinqumo esehlukile odabeni lwecala lokuthenga kwezikhali olwabehlobene nowake waba umengameli wezwe uJacob Zuma kanye nenkampani yaseFrance iThales.
Isikhungo esiphakela ngamanzi eGoli iJoburg Water isiyethembisa izakhamuza kule dolobha namaphethelo ukuthi ukusebenza kwengqalazinda yamanzi kubuyele esimweni esejwayelekile lokuza emva kokuthi sekuphele izinsuku ezine amanzi engabonwa ezingxenyeni ezahlukene zeGoli. Lokhu kuhlaluke esithakamini sabeyindaba ekomkhulu leJoburg Water eNewtown enkabeni yeGoli. Umkhandlu dolobha waseGoli uchitha ke isizumbulu esevile ku1 billion randi minyaka yonke ukulungisa ingqalazinda efaka phakathi neyokuphakela ngamanzi. Njengoba ingqalazinda yamanzi kuleli dolobha ineminyaka engaphezulu kwama50, isikole esiphezulu seJoburg Water City kunesidingo sokuphuthumisa izinhlelo zokulungisa ingqalazinda egugile. We have started working with various partners like GTEC, which is a unit or an entity of National Treasury, where we are looking at various models of making sure that we are able to bring more resources in terms of dealing with the infrastructure for water in the city of Johannesburg. Inhloso uqinisekisa ukuthi amanzi asetshenziswa izakhamuzi zaseGoli ngosuku okungama megaliters ayinkulungwane namakhulu ayisikhombisa ayancipha afinyelele enkulungwaneni namakhulu amahlanu. We need to make sure that the program that we have for public placement, we really intensify that so that we can be able to reduce the number of leaks or bursts that we experience on annual basis. Kanti umphathi emkhandlini waseGoli uFloyd Brink uthi basezinhlelweni zokuthola ezinye izindlela zokuphehla amandla ogesi kwazise nohlelo lokucisha konga ugesi luphazamisa ukuhanjiswa kwamanzi emphakathini. Here we are talking about solar battery systems and so on to ensure that we have a constant supply in terms of electricity and reliable electricity for our pumps and our motors and the equipment to run. Kulisithanga msabezindaba bekukhona nobhekele engqalazinda eGoli uJack Squayila owexwayise ngokuthi izingqinamba zamanzi kuleli dolobha azingasetshenziswa ukufeza izinhloso zezombusazwe njengoba kubhekwe okhethweni lukazwelonke. Njengoba nje iANC izokhipha uhlu lwayo lwamagama abazomela iqembu eParliament emva kokhetho, ungqongqoshe wezemali uNogodongwana ophinde abe ilungu lesigungu esiphezulu seANC uthi kufanele ziqinisekiswe izinsolo zokuthi amanye amalungu eqembu awakufanele ukuba sohlwini ngenxa yokubandakanyeka kwawo ezigamekweni ezenkohlakalo. This is an allegation not proven, placed before a judge. Allegations are made against people as Mdwaba did against me, something he couldn't prove in a court of law. Now imagine if that happens and people say I must not be a member of parliament, I must not be a minister of finance. What would have happened if Bongo can't, if this guy Mdwaba can't prove that in a court of law? So society has got to take that into account. People can throw all these allegations against people. Allegations must be proved against individuals before you can condemn them. Usuku lwanamhlanje lushone kwenziwa izethulo zokugcina ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa enkantolo ephakeme esePitoli. Lokhu kuzemva kokuthi abameli babamangalelwa bebize ufakazi wokugcina okuyiphoyisa elabeliphenya kuleli cala nelidaluleke ukuthi abaseshi babengavumelani ngobufakazi kuleli cala. Uphinde futhi watshela inkantolo ukuthi kwake kwajutshwa abaphenya abangamashumi40 kuleli cala lokubulawa kaMeyiwa. Mseshumishek Makhubo uthi imininingwane yobufakazi ahlinzekwa ngayo mayelana necala lokubulawa kaSenzo Meyiwa yabe ishayisana neyophenyo lwakhe. Lokhu kusho ke malungana nokunindeka komsolo oqala kuleli cala uMoses Sibiya. Should information bebanayo beyishayisana nalo lwazi mina engilaziyo mayelana nale case. Ukuthi ngeke ngisasho ukuthi bathi ngo-number 1 kwenzakalani. Baze bathinta ngo-number 5. U-number 5 ngiyamazi ke. Ummeli ke kaSibiya uadvocate uThulani Mngomezulu uthi engabe ikhasimende lakhe labe kwamacala ngokusemthethweni na ngokusocongwa kaMeyiwa. Being the investigating officer of the case was accused number 1 charged formally from the information that were given. But charged with the death of Senzo Meyiwa. Makhubo kophendule ngokuthi wezwa sekushiwo nje ukuthi kunabalisa ababoshwe malungana nokubulawa kaMeyiwa. Ngokwazi wami azange wagcina ngokuboshwa nje kodwa azange ekhotho.
So when did you learn that accused number 1 was further arrested on the same allegations? Mina ngazwa nje kuthiwa kunabantu ababoshiwe abawu5 ekhasini kaSenzo. Inkantolo inqume ukuthi angabe sabizwa uJenene Vincent Lishabane ukuzokwethula ubufakazi ngoba usohlwini lofakazi bombuso. Ilicala ke lizoqhubeka kusasa. Amaphoyisa KwaZulu-Natal adubule abulala abasolwa ababili ngokuba zinkabi. Laba besilisa bayamaniswa nokubulala amalungu omndeni amahlanu olundi ngempelasonto. Abasolwa ke kuthiwa batholwe besekhaya kwayanguye Melmoth nalapho kusolwa khona ukuthi amaphoyisa afike asevulela ngenhlamvu. Izakhamizi zihlalele uvalweni edumaneni okuyindawo eseduze nomfula umfolo zomhlophe njengoba ukubulawa kwabantu kwenzeka mihla namalanga. Sekubulewa abantu abayi11 kusukela ngoFebruary kulonyaka. Kahle asazi ukuthi kwakwenzakaleni. Ngangizwa nje isibhamu lokho siqhuma ngingazi ukuthi kwenzakalani. Sisaba ukuphuma kwaze kwafika abantu. Kwayikhathi isiphuma ngaphansi nje kwekhilomitha kunomuzi wakwabiyela lapho basazilele ukulahlekelwa ubaba wakhona owadutshulwa ngenyanga edlule. Hlungu nje somndeni sibhlungu namanje kumele ukuthi ngabe siyafihla unzima nehlobo ukuthi isondele ngokosiko lethu ukuthi thina kwekhanyiswa amakhandlela kwenziwa yonke into kuvaliwa akekho umuntu okhanyisa amakhandlela nosiko liyaphazamiseka nje. Umasipala uhoxise ukuhambela kule ndawo ngoba ukhala ngokuphepha. Esethembele ekutheni ke inkosi yakwamlaba neinduna zawo zonke nathi sibe sikhona siwumasipala siyozwa ukuthi abantu bakuleya ndawo kuthekalani ngalesimo esifuzelezi. Abasolwa ababili ekukholelwa ukuthi bayathinteka ekubulaweni kwamalungu omndeni wakwaMayise badutshulwe babulawa amaphoyisa. A search was conducted inside the Rondavel as well as at the crime scene led to the recovery of 4 cell phones, ammunition, a shotgun, homemade firearm, a pistol and parts of a revolver. The recovered firearms will be subjected to ballistic testing. Uphenyo lusaqhubeka. Lundi Khatebe, SABC News Olundi. Inkantolo manje yaseThekwini ihlehlise icala elibhekene nezisebenzi eziyi13 zomasipala weTheku eyibhekene namacala okuphehla udlame emphakathini kanye nokucekela phansi ingqalasizinda. Lezi zisebenzi ezingamalungu enyunyana isamu zangenela ke isiteleka mbukeli ngeviki noma ke esingekho emthethweni mhla zingama27. Izisebenzi zikamasipala waseThekwini eziyi13 zivele kafushane enkantolo yemanje. Zithweswe ke amacala okususa uthuthuva kanye nokucekela phansi ingqalasizinda. Umbuso uthi uhlose ukusiphikisa isicelo ke sabo sebail njengoba bibhekene namacala abucayi. Amalungu enyunyane iSouth African Municipal Workers Union abekhona ke nawo enkantolo ukuzokweseka oza kwabo. Sekupheleke isikhathi singaphezulu kwesonto amalungu alenyunyane etelekile eThekwini. Lokhu sekukholele ekutheni ke kuphazamiseke ingqalasizinda yedolobha kanye nokulethwa kwesidingo zomphakathi. Ezinye izingxenye zeTheku azinawo amanzi kanye nogesi. Abaholi balenyunyana balileke ukuphawula malungana nalesiteleka esiqhubekayo kanye nalolu daba olusenkantolo. Abasolwa kulindeleke ukuthi babuyele enkantolo ngesonto elizayo ngoLwesithathu ukuzokufaka isicelo sebail. Bonke abasolwa bagcinwe esitokisini. NginguSimphiwe Makhanya kwezindaba zeSABC ngiseThekwini. Ummeli walowo owavuma icala uSithembiso Mdlalose uthi bazophikisa ubuqotho bokuvuma kwakhe icala. Umdlalose wavuma icala kabili lokuthungela ngomlilo isakhiwo uSindiso eGoli. uSithembiso Lawrence Mdlalose oneminyaka engama-29 ubudala ubhekene namacala angama-76 okubulala, angama-86 okuzama ukubulala elokushisa isakhiwo uSindiso mhla zingama-31 kuLwezi nyakenye eMarshalltown eGoli. Wawavuma ke amacala izikhathi ezimbili ezahlukene. Kepha ummeli wakhe uDumsani Mabunda uthi isitatimende somsolwa siphikisana kusho.
It has come to our attention that he was ill-advised at the time of making of the so-called confession because he was not legally represented at that time. So having taken over the matter and after consulting with him, we realized that indeed so it's necessary for him to make a statement that is proper before the police. Icala lihlekisele umhlazi ngama-22 kwephezulu. As the state, we requested a further postponement because there are still outstanding investigations that must be concluded. Umdlalo oseke usilaxazile isicelo sebheyili uzogcinwa esitokisini ukuze kuphothulwe icala lakhe. Umnyango wezempilo e-Eastern Cape ubambisene nezinhlangano eziyimele emkhakheni wezempilo ngenhloso yokusiza abantu abadinga ukuhlinzwa amehlo. Ngokwenhlangano iSouth African National Council for the Blind bangaphezulu kweinkulungwane eziyikhulu abantu abadinga ukuhlinzwa ezweni, kanti ke abayinkulungwane eziyishumi bazinze e-Eastern Cape. Ukuqhambuka kwentsholongwane ye-COVID-19 kwamisangxile nkonzo kunjalo ngabantu abaninzi abayidingayo. Oku kwanyanzelisa isebe lezempilo ukuba likhawulezise ukusiwa kwayo kwabo kudala beyilindile. Le ntsebenziswano ibonwa njengesisombululo kwabo banengxaki zamehlo. Sijonge umgama omde sohamba amanani amakhulu esifuna ukuwakhavarisha. Yiyo lento siyilontsha namhlanje, siyilontsha nge-400 esiyibekele just for this week. Ukunqongophala kweziseko kunye nengcaphephe kweli candelo kudala ulibaziseko ekuyisene eluntwini. Imali ke yiyo engonele and silapha ukuze sicele sibongoze bonke abantu abanokuncedisa i-companies naye uhulumende ngokwakhe sikwazi uba sibe nemali eyonele yokuthi sikwazi ukujongana nolungiso lwamehlo ebantwini bakuthi eSouth Africa. Ukanto lungenelelo lamkelwe ngezandla ezishushu. Ndiyabulela kubantwana bebezisebenza ekomani basinesi namhlanje kuba ndisenze elimehlo lokugqibela lesibini balisebenze kakuhle. Ndiyabulela uThixo abe nabo. Uluntu lubongoza ukuba luyokuhlolwa amehlo noba kukanye ngonyaka. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC kukomani. Ngikubingela umbukele emakhaya ngiphinde ngikwamukele kwisimo sezulu sanamhlanje kusihlwa ake sibethe simi kanjani ngeze khona ke imvula ezingatheni esingasho ke nje ukuthi umkhemezelo ethanda ukuthi nje lo wamkhemezelo uqiniseke kakhulukazi ngempela khona ke esifundazweni iKwaZulu Natal kuyana kanjalo esifundazweni eMpumalanga phinde futhi silindele ke nje leza imvula ezingatheni nakhona ke esifundazweni iGauteng kanti ke lithanda ukuthi nje iqwaqwa ngamafu kakhulukazi ngempela khona ke esifundazweni iWestern Cape kanti ke kusasa ke imvula ethanda ukuthi nje iqiniseke kakhulukazi ngempela khona ke esifundazweni iKwaZulu Natal hamsana nayo ke le yankungu ke ekhasa phansi izigudle njalo ke imvula esinamandla phinde futhi ilindeleke nakhona ke esifundazweni iMpumalanga kwana kanjalo esifundazweni eGauteng kanti ke isixwayiso sethu kwakusasa siphuma lapha na South African Weather Service imi kanje khona ke nje lo amoya kuvunguza ngamandla ongadala wona kumlilo wamadlelo kakhulukazi ngempela khona ke lapha enkabeni yezwe ngaphinde futhi kulindeleke lo kakuduma kubunobungozi obuthanda ukuthi nje buqiniseke nje kakhulukazi ngempela khona ke esifundazweni iKwaZulu Natal kwana kanjalo eMpumalanga nakhona ke esifundazweni eGauteng kanti ke amazinga okushisa aphansi kusihlo kakhulukazi ngempela masibheke khona ke lapha eKapa lodumo singawulindela nje u18 kuyana kanjalo ke khona ke Appington lithanda ukuthi nje lishise ke namhlanje ebusuku ngo18 shise njalo ke naseGauteng koGoli koSoweto kaNdonga ziyaduma ngo17 thanda ukuthi nje liphola ke eMelo ngo14 lishise njalo ke eMnambithi kuyana kanjalo eMgungundlovu nakhona ke Richards Bay ngasekulindele nje u23 liyashisa ngempela naseThekwini ngo22 kanti ke nakhona eGqeberha thanda ukuthi nje lishise ngo18 kanti kusasa ke amazinga ami kanje lithanda ukuthi nje lifudumale khona ngempela lapha koKapa lodumo singawulindela nje u24 shise njalo ke lapha koAppington singawulindela nje u35 kanti ke futhi nakhona masibheke lapha koGoli koSoweto kaNdonga ziyaduma izulu lithanda ukuthi nje lishise ngo28 masibheke khona ke eMnambithi u36 kanti ke masibheke nje khona ke eMgungundlovu singawulindela nje u33 liyashisa ke njalo ke lapha eThekwini eClermont kwaMashu eMlasi ngo28 thanda ukuthi nje lifudumale ke khona ke Gqeberha ngo25 isibeka lapho ke isimo sezulu sanamhlanje kusihla mina ke ngiyintombi kaMadlamini olangelihle ngoba libalele ngithi konke kufeziwe. Sibeka lapho ke indaba zakusihla bese kuphathele zona namhlanje kusihla bakhona koza kwethu kusasa neindaba zesiXhosa ube nobusuku obuhle usale kahle.